Ngike ngabuka i-first appearance yalo mfana lo ona 22 years okuyena obeshayela engozini le yenzeke eGauteng yabantwana lethathe imiphefumulo yabantwana abawu-14. Ekuqaleni before ngize ngazi ama-details ukuthi ngisho umuntu obeshayela umuntu ongakanani, ngicabanga ukuthi umqondo wami ushintshile sengibuka yena, sengizwa nokuthi umfana ona 22, umqondo wami ushintshile. Ngeke ngiqamba amanga phela lana bafowethu ngisho ey'nhlungwini singagcine siba insensitive, siphinde sibalekele ama-realities, sibalekele iqiniso ngokuthi sisey'nhlungwini. Abukho ubuhlungu kumuntu ozele oseyi-understand-a, ngisho ongezele ngoba usuke eyi-understand impilo, uyakwazi uku-imagine-a umuntu onengane eluza ingane, lo muntu onehlobo eluza isihlobo ezwa kuthiwa nasiya engozini yemoto, umshayeli uyaphila, lowo muntu oyisihlobo sakhe uhambile. Makuyingane it's even very painful. Angikaze ngilahlekelwe naneyodwa ingane kodwa ngiyakumajina nje ukulahlekelwa ingane ukuthi yinto e-powerful, e-painful ngaluphi uhlobo. Kodwa emqondweni wami ngisaqala ukuzwa ngaleya ngozi ngibe nokuy'tshela nje ukuthi kunokwenzeka nami bengifakha arawunda, nami ngikhuluma yonke into ngithi labo driver laba amatekisi labo doti laba, ngikhuluma yonke into ngoba ngeke siqambe amanga o-driver bamatekisi bazeka ngalezo zinto lezo, whereby umuntu nje avele adrayivise abantu kabi, azi ukuthi itekisi ngoba udrayiva itekisi unelungelo lokuthi yena engadrayiva noma ikanjani. Inini ekumele ni-understand-e, inini ekumele nimnikeze indlela enze lento akafuna ukuyenza ngokuthi udrayiva itekisi. Badelele kunjalo bethuke iy'nhlamba benze bengay'boni besephutheni. Bengiy'tshela nje ukuthi lolo hlobo lo driver bamatekisi indoda endala, yibo labaphathi iy'bhamu abenza yonke imisangano emarenke. Bengiy'tshela ukuthi u-driver wamatekisi kodwa ukukhuluma iqiniso nje, on his first appearance evela enkantolo, umqondo wami uvele wacabanga different. Lana-ke anginandaba ukuthi umuntu uzothini, omunye umuntu uzobona uzothuka mina futhi manje uzothuka mina as if ngumuntu ongacabangeli abantu laba balahlekelwe. Kodwa eqinisweni ake sibukeni lento le ukuthi yenzeka kanjani most of the time. Lokhu engikushoyo akukhona ukujustifya ubu-wrong balo mfana lona 22. Lwa mfana udrayive kabi, udrayive ngendlela engingadrayivwa ngayo, engingamele engabe udrayive ngayo. Asazi izathu noma ukuthi ebephuthumaphi, asazi lutho noma mhlampe ebevuke late noma iy'ngane bekhava isikhathi zokuthi ingene esikoleni, asazi. Nanokufaneleka-ke kokuthi ebesesteringini nayo yonke leyo zinto lezo, ziningi izinto esingayibala kuyena eyi-wrong. Futhi umuntu o-wrong kuyo yonke lento nguyena lo mfana. Umuntu o-wrong kakhulu nje, umnikazi wayo zonke izinto eyi-wrong kulento le, i-main character ulo mfana. Ngiyenzela-ke ukuthi mase ngichaza ezinye izinto ungabe usuthi yena ngizama ukweseka noma ukuvikela lo mfana. Umuntu o-wrong la uloya mfana. Esesingakuchaza sesikuchazela eceleni ukuthi nathi sibe nezinto esiyifundayo kulento esiyenzekile ngoba yenzekile. Kumele kube nezinto esiqwashisana ngazo esiyifundayo kulento le. Mina-ke into engiyifundile empilweni, khona into isisho sesiZulu esithi icala limbula ingubo lingene. Isisho sesiZulu leso. Sisho ukuthi khona izimo empilweni
oyithuka ukuzona uphakathi kwazo uthi kazi bengenzani, kazi bengenzani, kwenzakaleni, kube kanjani. Izinto ey'njalo-ke uma ukuthi uyayi-understand impilo sokwaba through izinto uzo-i-recall-a lawo ma-moment la khona okwenzeka nje into eyi-mistake noma eyibhadi kuwena, bese kuba ibhadi ukuthi ikhoste abantu abaningi bekhosteke ngenxa yakho. Amaphutha ungakhuluma ukhulume yonke into kanti unenhlahla yokuthi amaphutha ohlala uwenza empilweni avela akhoste wena kuphela angabakhosti abanye abantu. Unaleyo nhlahla leyo. The day kuney'nsuku la ungakubone whereby ungenza iphutha noma bayazi abantu abake ukulahla imali, kanti uzolahla imali yabanye abantu. Neyakho ikhona lapho kodwa kuneyabanye abantu ekhona. Uzufise ngabe ngayingcono bekulahleke eyakho kuphela ngenye indlela kukhosteke wena kuphela not ukuthi kukhosteke abantu. Ibhadi elikhulu-ke lehlele lomfana ukuthi ukudrayiva kabi hlampe akajwayele ukukwenza kungenzeki lutho kanti ngalo leya suku livele likhoste abantu. Ngimbona ekhala kwehla inyembezi ekhala ebhokisini and then I could relate ukubona ngisho ongaze kwenzeke but I could relate ukuthi yena yabona akekho umuntu ongaba senhlosweni akaze besenhlosweni ukuthi engabulala iy'ngane akayi-transporter every day, every morning nantambama yakhona. Akekho naye futhi unayo i-relationship ney'ngane uyayi-transport, ezinye uyijwayele uyazazi uyayi-transporter every day. Bese kuba ile element-ke enye abantu abayibalekelayo, umuntu ona-22 noma esemdala but kuseyintwana, ngolimi lethu sithi useyintwana umuntu ona-22. So umfana nje ongazuthi osanda kuphuma esikoleni ko-17 years seyintwana leyo, ngangokuthi nangezinto ade ezenza kwayena namhlanje impilo yakhe idestroyekile. Put it away ukuthi uyaphila. Abanye abantu phela bakholelwa ukuthi kumele yini yena aphile, uphila kanjani. Put it away ukuthi uyaphila, kodwa impilo yakhe naye idestroyekile kulento eyenzakalile. Akaze ayi-aplayele lento ayenzayo le ukuthi udrayive kabi. Mangahle ngibuze umbuzo nje wonke umuntu, mina ngiyadrayiva mina, nabo bonke abantu abadrayivayo la eMzansi angijustify lutho. Nawo bonke abantu bathi awudrayive i-nonsense ngolunye usuku, ukudrayivisa umuntu kabi, udrayive ngendlela engekho right. Ngenhlahla uthi udrayive kabi kodwa ungakhosti impilo yamuntu, iyona nhlahla le oba nayo. Engisholo ukuthi akudingi ukuthi sisizakale ngalento, thola ukuthi ukhuluma kubuhlungu, asithwale lobo buhlungu lobo, kodwa uthola ukuthi siya-understand-a njengamanje ukuthi lento ime kanjani. Nalo mfana uthwele iy'nkinga nje, iy'nkinga zakhe empilweni yakhe nje ziqale ngokwenza le ngozi futhi ey'nkulu. Usuyoba sey'nkingeni ey'nkulu, usuyoba nento eyohlala naye impilo yakhe yonke. Bese kuba lo ukudrayiva okukanjeyana ngikujwayele-ke mina, ngikubona ngike ngikudrayive futhi nami whereby ngi-overtake-a ngiphinde ngibuyele phakathi kwey'moto. Into esiza ngihlale ngibabona futhi nabantu abenza kanjalo uma ngidrayiva, whereby ngithi ngi-approach-a nje ngiqhamuka ngibona nangu umuntu la ngiyabona obhelo-ke kuya-overtake. Awubhele bazokuvalela, angenze sure mina ukuthi ngi-slower down, ngenzela ukuthi kube possible ukuthi aphinde abuyele. Iphutha nakomunye umuntu osuke edrayiva ayitshela ukuthi ngoba u-right yena akashaya ispeed alokhu eqondile, aka-slow down, akenzi lutho. Sengikhuluma ngodrayiva we-truck. Kuyadinga ukuthi ma ukuthi uyambona la umuntu ade overtake, uzama ukunciphisa kwanawe, usize loya muntu, usize ukuvalele laphutha laloya muntu.
Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. Guys, you know I really agree with what Mr. Xolo is saying on this video. Because namangiva ngale ngoti mangibona nami was thinking ukuthi nxa bo taxi driver vele bahlezi babhetha njena uyabona. Like honestly speaking, I was really not feeling sorry for the guy ukuthi ayibuyeni uyaphila kanjani, but after seeing the guy appearing in court for the first time nami emqondo wami ube uyashintsha kumbona kumbona nje umbonga ukuthi he feels very remorseful, uyatisola, ufila ngathi angashintsha the hands of time, ufila ngathi uthi angashintsha tinto, like unabo what if I didn't, what if I didn't, what if I didn't, what if I didn't enhlitweni yakhe nasemqondweni wakhe labaningi. And this is something leyomhonta for the rest of his life. What he did was a mistake lebengenziwa nanoma engangibani, guys. So it's just so sad ukuthi kukhoste bantwana labancane timpilo tabo. May their soul rest in peace. Please do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.